Mabhinqa namabhinqasa nibingelela kwesimanzunzu maskandi channel. Engena njengamanje Igcokama Elisha umfoko amanqele. Usephumela obala wathi usesayinile icontract entsha phakathi kwakhe nawaKhati. Lokho kulandelana nomzuliswano obemude phakathi kwabo nawaKhati. Ekhala neminye imigomo emibandela contract. Eminye imigomo emibandela besolakala ukuthi Igcokama Elisha bedingakala ukuthi njalo lihlale ligqoke impahla zaKhati mashuthi ithombo ukuze izo-advertiseka le mpahla. Eminye ngathi bikhala futhi nokuthi ikokhelo ngathi bisincane kakhulu ngoba uye oseyithathe wayibeka ebalazweni lomhlaba iKhati kadinga nakekile. Kodwa namhlanje ukuvezile ukusayinile icontract sibonile nasephejini lakhe nasephejini lakaKhati beveza ukuthi sebeyisayinile icontract yakhe. Impahla zakaKhati by Igcokama Elisha sizoqala ukudayisa futhi. Okuvezile futhi umfo amanqele ukuthi ikokhelo ngathi bazomphatha kahle kulokhu ngathi bonke sebevumelene ngayo yonke into yakhe. Sambongela umfo amanqele ngokuthi iphinde zilungise izinto zaphathi wakhe nobaKhati. Sambongela kakhulu manqele, siyabonga.